Lelo themba maNazaretha. In the Bankulu. Cha, ngingumntwana omncane kakhulu. Inkosi ibusisile kuzulu. Awu. Sifuna indlela. Ngiyalikhetha unyazi lwezulu baba ingcwele. Zindlalifa zezulu siyabonga. Sibonga umusa wokuthandwa uShembe. Asikhumbule kulosuku lwanamhlanje sihlanganyele lapha ekuvukeni. Amen. Phakathi kwethu ke bantwana benkosi sesinobaba umshumayeli uMkhwanazi usihlalo wenabashu kazwelonke. Amen. Siyabonga Ndonga, siyakwemukela eMpumalanga baba njengezingane zakho. Amen. Ayanqikaza ayisaba athi kukhona efile ayanqikaza ayisaba athi kukhona efile. Lokhu ngilalele sisendabeni kaNgalozinde, sisendabeni yenkosi yethu inyanga yezulu iyasithanda kakhulu singabantu abasha. Amen. Lokhu isukile kumakhosazana silapha isiporo bantwana benkosi ayibonga inkosi. Ngolunye usuku lapha emzini wakithi kwaShabangu kwakhona uAnti owayeseganile nje lapha ekhaya eganile kwaMasuku. Sekuyenzeka ke uthola umntwana kahlukanisile ubulili. Kanti kulawo malanga inyanga yezulu izonqamula lapha emazweni asophongolo ibheke eSwazini ayibonkosi. Useyathathela nalolu swane lakhe ubheka lapha emgaqweni kolinda khona inyanga yezulu ukuze behalalise. Kodwa umntwana wayengahlukanisile ubulili ukuthi ungumfana noma uyintombazane. Uma befika laphana izodlula inkosi inyanga yezulu sebeyama emgaqweni bayaphakama luyama isilwane sasezulwini siyababheka simisa imoto esayihamba ngayo abazi ngalezo zikhathi wathi bathi bayijikayo ngasesinxeleni leyo moto. Uma ebabheka uyasondela unkosikazi lolo ngantu wami ubika usizo olumphethe lomntwana ongahlukanisile ubulili ukuthi ungumfana noma uyintombazane. Ayanqikaza ayesaba athi kungcono. Bethi uyalibika usizi, bathi yaqalaza ngemuva inyanga yezulu, yabuya noVaselina, yawufaka umuno, yasiyamlayela ukuthi lapho kufanele khona kube nomlili, uyofika uhlikihle ngalo Vaselina mawulala. Sikhuluma ngalo Shembe kulawo malanga owasithandayo, wasibumba, wathi akube khona intsha kuleli bandla ezofunda ukuhlonipha, yesabe uShembe, ebesigcina imithetho kaShembe. Amen. Wawuthatha u-Antu Vaselina enethemba loNkulunkulu ambonile emgaqweni. Wabuyela naye ekhaya, wathi mayefika kushona ilanga, wafike wagcoba njengoba kushiwo, kusho inkosi inyanga yezulu, lapho kufanele kube nomlili khona, wahlikihla ngovaselina walala. Kwasa wabuthiwa bheka akuhlukanisile kusenjalo. Waqala wayibuza athi kwathi kanti ngubani lo bengiye kuye. Laphinde lashona, waphinde wathatha uVaselina wenze njalo njengoba ishilo inyanga yezulu, wagcobisa. Kodwa kwathi ebusuku kulobo busuku besibili kwezwakala ingane ikhala kakhulu. Uma ethi uyaphaphama uthi uyayinaka ingane, wayithola ukuthi ingane isimanzi lapha ngaphambili, isiyichamele, ubulili sebehlukanisile, ingane yomfana. Ibonga inkosi. Nami bantwana benkosi bengisika kwelijukayo nje, kodwa ikakhulu kakhulu besiphakamisa ubukhulu bukaNdonga osephakathi kwethu. Inkosi ibusisene kuzwile. Amen. Baba. Wele wenkosi awungifikeleke mina Shwele baba. Shwele Nkosi. Awungifikelele. Mina baba. Ngiyalikhetha unyazi lwezulu. Amen.